Bayasiza ngamagama. Yebo nyawo pesi okay my lady, mawubiza ngalamagama. Bangicela netipona, angithi nithi sicela. Ngiyacela iponda, sicela ishaye ithendanyana sikhambule ingangena. Ngisitshela ngamanye amagama ukuthi sizontshontshela senzayo. Manje siphile kanjani? Siphile kanjani? Yebo. Lesi itholayo. Manje yini le baba? Injection. Manje sayibhema ibhenya ngendlela eningi. Manje bayisebenzisa ngensango thina sayinject. So ufuna ujoba bani manje? Ngijoba mina. Okay. This one. Sanibona uphunga la njalo sidudla la sendoda sithundi siyafafaza nomtshelo wani bafazi baningi inkunzi yembongolo sanibona another episode eGoli la sithi khonana inzima impilo yasemgwaqeni inzima impilo yokungabi nendlu inzima impilo yokungabi nempilo straight right mfowethu awuthatha ithuba bingelela abantu ubani igama ukuphi la sikhona impilo noyiphilayo mina ngegama nguThabo Phitwe. Yes. Ngazalula eBrett eNorth West. Yes. Kodwa ngakhulela e23 ngoba ubaba no mama bacabana ngisasemncane. Kodwa nginomfu wami ubhuti wami. Yes. Uye umuntu ongikhula naye kahle. Izinto eziningi la emhlabeni. Bezingekho right ukuyangami. Yes. Ngoba ngikhule kanzima, ngikhule nomama kuphela. Kuye umama ubaba, umuntu uye wenzani uzondlaye lapha endlini. Abuma 2001 or 2 wathola omunye umntwana wentombazana umntana yethu ugcina. Igama lakhe uSara. Asiloku singena isikole ngabuma 2009 or 7 9 or 8 khona lapho ilapho ngicala ukubona ama challenges ngalesikhathi bengise high school ubhuti wami bese yaqala ekudala isikolo sekuyenza izinto ezingekho right atshontsha enzeni waboshwa ngisasesikolweni waphuma kuleyo bebamgube 5 years waphuma after 2 years and a half. Ethi yaphuma bahlalanyana asebenza after isikhathi bahamba bayoyenza ezinye izinto ilaba bagweba khona babagweba 2 years. Ithe babaqeda ukubagweba elapho nami ngicala ukubona ukuthi umama uyasokola endlini nami kumele ngenzeni at least ngikhona ukufaka isinkwa endlini ila ngicala ukwenza nami ngilandela ama steps webhuti wami. Kodwa mina ngandlulela kubhuti wami ngoba ubhuti wami into engizenzayo manje bengazenzi mina sengenza ezinye izinto eziwezi kuze ukhala umama nesendlini angitshela straight ukuthi ngibe kuboshwe wena ntana ubhuti wami. Manje mfowethu wena yiziphi lezi zinto ozenzayo noma kade uzenza before ozishoyo ukuthi ubhuti wakho ubengazenzi? Kwamanje eqaleni inkunzi bebanjwa mara bengabanjwe mina daylight abantu babhekile thina sizenza straight abantu bebhekile sinandaba nathi befizolo kuna idelivery enye ekula eBikari ngapha sithatha imali straight labantu babhekile kahle manje asisakhona ukuthi sizibambe enxayana into lezi esisibhemayo. Ke tsone tse letang gore keng
retse fela khona ya no sentle So last of last month aboma 13 umngwana waboshwa abuye kuJonjimu washayisa ngaya ekhoneni wangena emgogweni waboshwa manje angazi ukuthi mina sengizoqhubeka kanjani ngempilo ngizothola kanjani enqadi ukuthi ngikhona ukuncedeka nami ukuthi ngiyeke lezi zinto lezi ngoba yini ayengihlulekile ngisakhona ngoba sengiphuma e-rehab 3 or 4 times sengihlulekile. So umuye rehab usukuyela ini ukuthi bakuyekise ini eqaleni e-rehab ngibhema inyawo kwebis2 ngibhema inyawo kwebis3 manje sengibhema ezinye izinto i-crystal kahle aniyo esenzisayo awulali ebusuku nasemini awulali ungathatha boma 7 days 8 days ungalali lokho busy uhlukumezana nabantu ungenela abantu endlini wenzani so nisebenzisa ini uma niyohlasela ibhamu umese noma mina ngisebenzisa imese mina isibhamu hayi akusinto zami mara imese yiyo ngisebenzisa kodwa abanye abantu bengihamba nabo bayasiphatha isibhamu mfowethu so kumanje ubhema eChristine yebo unesikhathi singanani ibhema ungene ekubhemeni nje konke nonyawo sengina 1.5 years ekubhema eChristine sengisho konke nje ukukhona qaleni ukubhema yonke into ekhona ukubhema ngaqala 2010 ukubhema end of 2010 yes sengina 11 years and a half ubhema ama drugs so uthini kubantu yini into ofuna abantu bakwenzelena naba nje manje bayakubuka abantu bafisa ukukusiza yini ofuna bakusize ngayo into bafuna engifuna ukuthi bangisize ngayo ukuthi manye lezi zinto kube nomuntu at least okhona ukunginika ama advice ukuthi mawu kanje ngoba yini mawuyeka ama drugs uba neenga okay umuntu makakhuluma nabo kodwa fast ezinye izinto engizibonile zenzeka ungabhemile mangibhemi kodwa mangibhemile yangiba right ngibakhulu ebantwini ngikhuluma nabo kahle yonke into kodwa mangibhema angazi ukuthi ungena umoya umubi so njengamanje ubhemile njengamanje ngibhemile mara angakabhemi ngibhemisa umunye umfana kanje angabhemi kahle imali yami manje uzobhema nini kumele kwenzekeni uzobhema uthi ngibheme mele ngihlukumeza abantu khona lapho elokishini njengoba ngiphuma la ngazi ukuthi ngwenzani ukuthi ngithole imali yokubhema kodwa kumele ubhema kwamele kodwa ukubhema kwamele ngibheme kodwa ukuthi ngibambe umuntu ngikuzwa ngithathele umuntu ifoni sizenza la mfowethu ngizwelana nawe yini uthe wena uma siqala ukukhuluma okwakwenza ukuthi ubheme ingoba ekhaya isimo besingesihle yebo uthe wena na okwawenza ukuthi ugcine usuganga untshontsho ubamba abantu inkunzi isimo sasekhaya bene yakwenza ukuthi ubheme yini into engenza ukuthi ngibheme kahle last ukuthi ubudama zogwema ikodwa belihamba yimi kodwa bengibhema mara bengabhemi ama-drugs bengibhema ensango kuphela last final court yakhona umama utheni enokhathele kunile court ithatha isikhathi mama 2 years 2 years batrele 2 years umama luka ekhotha esinye isikhathi athumela mina ngefinal utheni akayi lapha akafuna ukubona lezi zinto lezi ilapho mina ngizwa ukuthi bamkhwebe amiyezi lento le azange yaphuma nasenhlizweni namanje sasekhona angilibali yakulimaza semqondweni
ngoba lo muntu kade umzali kuwena uyena umuntu ade phande uye umuntu ngathi ngikhule naye umngani wami kahle kahle. So njengamanje uneminyaka emingaki eDonsa? Manje una 10 years aDonsa. Yeah, 42 bani. Yeah, 42. Uphumile maximum sekami emedium. Okay. Uphumile maximum base kuphi los water emafikeni. How Philip lapho swana. Okay, so unjani manje usezophuma kusho ukuthi usezophuma? Kodwa no uzophuma mara kodwa after isikhathi. Angiboni manje. Maybe angaphuma uma 2030 or 2030 something. Lapho engizothini. Ngiqala ukuphila naye futhi. Mara izinto eziningi zibe sichangeile. Manje wena awucabangi yini ukuthi nawe uzoboshwa njengoba ubuye ugange wenze zonke lezi zinto? Ukuboshwa ngiyazi ukuthi ngizoboshwa kodwa lento yenze ukuthi ngenze lezi zinto kahle kahle. Ukuthi ubhuti wami usejele. Ukuthi impilo zethu kufanele ukuthi sikhulele ejele kunjalo. Ngibona ukuthi asinasidingo sakuthi sihlala ngaphandle thina. Mele sibejele. Eish. Enzima mfowethu impilo yakho njengamanje. Ngicela ukwazi ukuthi iluphi usizo olufunayo kubantu. Nabo abantu bayafuna balalele bafuna ukukusiza. Bakusize ngani? Mina ngicela abantu bangisize ngokuthi ngakhona kanjani ukuthi maintain lempilo engiphilayo. Nokuthi mangiyekile ngikhona ukumaintain lempilo leyo ukuthi sengiyekile ama drugs ngikhona ukuthi abantwana abaza emva kwethu bakhona ukubona ukuthi at least bekabhema kodwa uyekile sakanza into eright. Manje unayo mfazi? Umfazi anginayo amachair. Nawe ayabhema? Musta ayabhema ukukhuluma kancane. Kanti mangaki la machair? Maningi. Lento liso kanti. Manje laba bangabhemi bakubhoda. Laba ngabhemi ilaba sebenzayo. Baphosiphi lapha enzayo. Naba angeke ngithi abafazi bami. Umntana nginayo uyi-1. Umntwana nayo yedwa. Before ngiqala ama drugs. Ngisenza grade 9 ngiya ku grade 10. Uthola ingane. Abo December. Uyigcine nini ingane yakho? Angisazi nokwase sekudala maybe uma 14 years. Ha? Ingakanani ngani ingane yakho? Angakayibona ukuyibona manje ukuthi ingakana. Since la. Ineminyaka ngani? No, in 12 years. Ibhlungu indaba yakho mfowethu. Kodwa asethemba ukuthi njengoba ucela usizo kubantu bafowethu nanga umfowethu uyalicela usizo uThabo. Sicela ukuthi ke bafowethu siluleni isandla ngisho ukuthi u5 rand ngisho ukuthi u10. Nanga umfowethu ucela usizo. Ayikho enye indlela i-rehab. Ikhona enye indlela mhlambe eningenza ngayo bafowethu nisisize nathi makuxaye komunye umuntu omnyama isizwe sonke isixayekile siyindle emnyama siyaludinga usizo. So please bafowethu hlalani nathi nisithinte futhi inamba yiyo leyo namba yodumo eno 20 abantu ababili ithi 072 2020 119 072 2020 119. Iyona ke inamba esitholakala kuyona le ungasithinta uxhumane nathi kuleyo namba leyo ukhulume nathi ukuthi ungasiza kanjani abafowethu ngabasiza kanjani baphume emgwaqeni manje ulala lapho ebhuti. Angilala lapha ekhaya kodwa isikhathi esiningi angilala endlini ngilala ngaphandle. Why? Ayingaphandle ebanganeni ngisho kumanje angilali ekhaya ama cross night senzani asilali kahle singayenza uma 6 days singalali. Siloku sestrate ungena endlini ngaya emini ngiyogeza ngiphume. Since bangibonile bazongibona kayi1 maybe kayi2 ngela. Uma lapha kupheli. Mfowethu sizolana nawe kakhulu asithemba ukuthi sizolithola. Umfowenu uzophuma ejele wena ehlisa phela nawe.
uyabona nokwazi ukuthi nawe usurvive kokunye. So siyabonga kakhulu mfowethu ukuba nawe isikhathi sakho newethu. Thank you very much. Ushaba. Yebo bhuti. Thank you.